Alright, ake ngibingelele igama lami uMelisizwe ubongusa waMnomiya. Umfana waphansi eFriday kwaMnyathi kwesenkosi uCulu uXoxa phakathi uDon Makhathini waseNkoleni. Waphashwa njenge-coach basonkope kopayilingane. Inkosi engiphethe, induna engiphethe uSabelo wakaMadela uLingode. Iyona ke induna engikhonzela. Mina uMelisizwe ubongusa waMnomiya ngoba mehla sithi nane sathi manje umthando khamba ngobehle sijoga sokolo. Omnyama matshela omnyama ukuzesa ukuze emnyama yazona ithola. Bathi ubiye manje basela abantu amaphupho ogijima njengenamba zeCovid. Wazoyitshala kabi ingcola zaNkulunkulu ayitshala endaweni emnandi. Sanibonani. Yebo sawona. Ninjani? Siyaphila. Manje ngifisa ukwazi uMangcobo othandwayo uyiqembu noma uMangcobo othandwayo nje ehamba yedwa? uMangcobo othandwayo uMangcobo othandwayo ehamba yedwa. Bese ukuthi kule ngoma engiyiperforme la ekhaya namhlanje ila ngisebenzisana khona nenkosi yamasoka. Kunjalo. Namhlanje ke kusho ukuthi ngihamba noMangcobo othandwayo kanye nenkosi yamasoka. Kunomsebenzi ke asebefike bawenza la endwedwe. Angiyazi mina ngihamba yonke indawo. Namhlanje sengiyithele ngila endwedwe kwi-competition. Ushubile, hey baqumile abantu. Hey bathakathile abantu. Hey wabo amajaji lapha phakathi athi wabona wena into engenzeka. Kodwa ngizokukhombisa ngoba ngiyathanda. Njengamanje lento wazi sifike yenza imanga la ngaphakathi. Yenza into ezibukayo behambisana nalensizwe. Ngase ngithi abasondele la ngifuna ukuzwa ukuthi yini lento abebeyenza. Asiqale ngakuwe Mangcobo. Umsebenzi wakho usuyatholakala enkundleni zokuxhumana noma usawuvalele nje usawucula wedwa usasendela ku WhatsApp? No, kahle ngisasebenza e-studio. Ngase ngiyacela ke ku-producer uthi awungihlephulele khona la ngifuna ukusebenza khona. Wayese yangihlephulela. Kodwa zikhona ingoma zami ezindala ezitholakalayo kuma online stores ezakho Mangcobo othandwayo. Zitholakala wonke ama platform. Zisatholakala ku-YouTube kwamanje. Ku-YouTube kuphela kwamanje. Yebo. Zenza kanjani ku-YouTube? Umsebenzi ziyakunika lento oyifunayo, ama-feature ahamba kanjani? Ama-feature mina ngithanda ngiyayivalela mina kuwona angakabi lelo giya lokuthi senga-featurishwa. Ngisafuna ukuyisebenza mina ngize ngibone ukuthi no sengiqinile sengiyilento le engiyibona in future ngiyona. Mhla sengiyibona ukuthi no sengikuleli zinga ngizobe sengibamukela kodwa bakhona abaqhamukayo abantu noma Ngcobo ngiyakudinga Ntombi bese kube mina ukuthi no cela ningilindeni. Mana-ke Mangcobo mawuzothi wena ufuna ukuyilimit wena uthi ufuna ukuyibona wena mawucanga umuntu ukayibona ukuthi usevutile? Mina ngesingami as uMangcobo othandwayo ngiyayibona ukuthi ngiyala ngifuna ukuya khona njengamanje ngiyakhuphuka. So kusho ukuthi mina ngingasho ukuthi njengoMelisizwe avumela ama-feature okuyiwona azokuchallenge wenze lento wena othi uyayisaba ukuyenza ngoba manje ngesikhathi ungayitholi i-challenge ile sikhathi wena ungeke uzokhula uzoqhubeka uMangcobo ovalelekile oyitshela ukuthi yena uzokhula ngelanga elithize. Ulungile ake siye kwinkosi yamasoka kwethu ulithatha leli gama. Ake ngiqalelana nje futhi. Iyaqhawula ke. Ake ngibingelele ababukeli abakhona emsakazweni lo nishutha kuwona ezeciko chat. Sibonge nje kakhulu kube kuthiwa abekho abalandelayo ngabe mhlamba nikho la. Kodwa njengababingelela ngakho ngake ngithi emasangweni ngenana. Emasangweni ngenana. Emasangweni ngenana. Emasangweni ngenana. Wewawa yimilona. Wewawa yimilona. Emasangweni ngenana. Ashangani ngiyadela tudlula bedlana into engenamo bafazi ngizendelana nishonga namfundo enandi nami ngayo uMathembu masinebile ngokubuka uhlale ngakakhetha. Sona siyangikhuthuza kodwa nami ngiyasidla. Hayi kulungile baphemo kunjalo nje. Hayi ngekho. Kulungile. Hayi sengiyabona leli gama ukuthi ulithole ukuthi uyibize ngenkosi yamasoka. Usho ukuthi masufikile ufike uthathe zonke intombi. Igama lenkosi yamasoka body kushuthi la qhamuka ngakho nje ukuthi kugcine sekuba khona la kuhlangana khona abantu bona laba besifazane ngandlela thize kodwa bekwazi ukulawulela ngiyindoda ebuyikwazi ukuthi ilawule. Hayi kulungile mfowethu ukhona umsebenzi wakho osukhona noma ose-studio njengamanje? Umsebenzi wami bafowethu ukhona kakhulu. Ngifike endimeni ukuthi nje ngiqale ngiyimele ngibe inkosi yamasoka ngifike 2019 ngenza i-album yayithi isihloko sayo umthwalo wedlozi. Okumanje kwalandela ingoma yayithi uzimdole ngayenza yaba yisingili. Ngase ngenza umsebenzi othi ngahlupheka emhlabeni wa last year. Kulonyaka kunomsebenzi nje ongukhiphile ingoma ebeyisingile ethi saqhathwa imali. Umsebenzi otholakala kuwo wonke ama platforms. Kumanje mina naye uMangcobo
sikhona lapha ya abantu bazobe sibuka babukeli lapha ngole mhla ka7 October kushuthi ngolesibili ntambama ngo6 kuya ku7 sobe silapha kugubhu lami si live lapha na sibhika ingoma bukhoma njengoba sikhona ngithi nje e-studio bukhona futhi ukudla kuyaphela. Hayi nizwele into engizobacela yona ngifuna abafakazisa ukuthi yini le yenza ukuthi ngaze ngazobalanda abaletha la kwezobuciko chat kukhona into enfena yenza ngaphakathi ngisacela ngenzela yona ngisacela nje ngenzela lento enfena yenza ngaphakathi yento emnandi etholakala ethaveni umshado for 3 minutes angazi kanjani hayi mfethu. Okay. Yela sheshe laphe uthando lwento. Yela sheshe laphe uthando. Yela sheshe laphe uthando. Hayo la sheshe laphe uthando. Mina yankomeletha. Yankomeletha ve. Yankomeletha venikuku. Yankomeletha venikuku. Yangoma yangi la sheshe laphe uthando. Inalo mtshela 3 minutes ngiyawuthanda mina la sheshe laphe uthando. Mina lo mtshela 3 minutes ngiyawuthanda ngokunghethe la sheshe laphe uthando. Injalo nje mfowethu nizwele bese ethi akafuna ukufeaturisho nizwele ngicela South Africa wonke follow waleli page ahamba yotheka lento wazi bathi uMangcobo othandwayo into ezokwenzeka simfuna enguma-feature ngenkani asisamcela ngithi danke sale kahle ngiyamthanda ke ngese ngoba njengesitaptap. Siyabonga kakhulu.
lwasheshe lwabela uthando lwasheshe lwabela uthando hayibo lwasheshe lwabela uthando yankomeletha beni